uyingozi ngempela. Buka ubunjula kwenkinga zakho. Ngoba awukwazi ukuthi too much ube noSathane olight. Bheka inkinga zakho. Bheka around your marriage, bheka around your finances, bheka around your children. Uzobona inkinga unguyibona thana inkosi. Ngibonga ukuthi isitha sibonile lento ozonginikeza yona. Let me declare this. uSathane akanandaba nabantu abayuseless. Angiphinde futhi abantu abayuseless uSathane akanandaba nabo futhi uyabashishizela athi lala ube right. Kodwa labaziyo ukuthi uma beke baphunyuka koqhamuka amaketanga uSathane uqhamuka ngazonke left right back center alwe nawe alwe nomshado wakho alwe nengane zakho alwe nebusiness lakho. Then you will know ukuthi I'm dangerous. I am dangerous. That is why namhlanje ebusuku ngifuna ukukhuluma nabantu abacabanga ukuthi banqotshiwe. Ngizobatshela ukuthi great is he that is within you. You are dangerous. Can you shout to yourself and say, I am dangerous, I'm dangerous. I'm dangerous in pain, I'm dangerous in lingua, I'm dangerous. Ngigula, I'm dangerous. Come what may, I am dangerous. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Jesus. Oh, uyababasa. Unanasiya. Lorobosaya. Ngifuna uye kuzo lezinto ezenzeke ekhaya lakho. Ufike ungene ngomnyango wangaphambili namhlanje. Uthi lalelani emadimoni ngizwile. I am dangerous. I am dangerous. I am dangerous. Kukhona abantu uSathane acabanga ukuthi uqedile ngabo. Kodwa namhlanje sizobaphephetha sithi vuka ngane yakwethu. You are too much. You are dangerous. In the name of Jesus.